Bizicala elilandelayo. My lady, it's case number 54321, Miss Msizi and Zuma. Ngizela enkantolo ngoba umzizi umoshe usuku lami kubalekile kakhulu. Ugirl andazi bawungizisela into lapha ngoba irokho yakhe ayisham ebinhle. Yaslave. Ngifuna yonke imali lami. Lonke isent engilisebenzisile ngiyalifuna ngoba umoshe umshado wami. Cela utshela inkantolo amagama akhe aphelele. Oh, mina Mrs. Zuma, Your Honor. Mrs. Zuma yona into ebhalwe kwi-ID yakho leyo awunalo igama. Oh, ngusibusisiwe Zuma, Your Honor. Cela utshela inkantolo amagama akhe aphelele. Patricia Mzizi, Your Honor, and I am a wedding planner. Bengingakakubuza ukuthi wenzani. Silethwe yini enkantolo? Your Honor, lo mthakathi lo ngamkhokhela ukuthi angenzele. Uyazi ngithi ukuthi umthakathi inhlamba ongaboshelwa yona. So I can Ngiyaxolisa Your Honor, mina ngikhulumayo. Your Honor, ngamkhokhela ukuthi angenzele umshado of my dreams. Yini ekwenze ufike enkantolo ugqoke kanjena? Bengazi ukuthi mina our perfect wedding yenziwa ku TV, bengazi ukuthi siyenzika nasenkantolo yini our perfect case. Cha Your Honor, ubufakazi lo bengigqokile. Uze ngaphambili sondela siyibona. Awuphenduke sikubona. Thina la uncle akubona ujudge inhle. Awuqhuma. Angizwanga Your Honor. Qhuma. Qhuma. Kakhulu. Your Honor izowe ifa. Qhuma. Phindele emuva. Uzokhala ngane enkantolo? Your Honor, ngahlangana nosisi ngacabanga inyanga ezu3 phambi ukuthi ngishade. Ngamfonela saxoxisana phansi mina naye, ngamkhokhela wathi uzohlela umshado wakhe. Nihlanganaphi? Sahlangana kwenye nje imall, Your Honor. Ngakhokha, saxoxa wathi uzongenzela umshado wamaphupho ami, kwagcina sekuyiphupho elibi. Your Honor. Iphupho elibi nalo liyiphupho, wamchazela ukuthi ufuna iphupho elinjani? Ngamchazela Your Honor. Unxibe kakuhle lo sisi lona into ebebhadelele mina nebeyifunile ecelile yile enxibile befana bengenze ntoni amathi miracle worker. Your Honor, nayi mina ingube engathi ngiyifuna. Hey, stay there. Hayi. Yona indlela engiyibona la. Ngathi kuzoculwa umakoti ngowethu. Hayi le yakho. Ngathi sizocula amagugu. Yeah, kwasekwenzekani ke usutheya kwakwenzela ingubo? Ngase ngiyamtshela futhi ukuthi akafike nomfundisi emshadweni wami, wafika nesangoma. Nenye okwakufanele ayenze emshadweni wakho? Kwakumele mangena udlale lengoma esiyaziyo sonke ethi Here Comes the Bride. Dum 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 dum. How ngathi ngena kodwa umbhaqanga. Mara bekumnandi ne? Enjoyed Ayinto it. ebimnandi. Wena wamtshela ukuthi ufuna yiphi ingoma noma wamtshela ukuthi ufuna ukungena ngengoma? Ngamtshela Your Honor ukuthi ngifuna yiphi ingoma. Nalokuthi akekho umuntu ongazi ukuthi ngingenwa ngaleyo ngoma. Ungichazele yonke into enani vumelene ngayo kwi-contract yenu. Ngathi akafike namakani econfetti ukuze umshado wami ube muhle, wafika namakani einsecticide. Yeah. It was an outdoor event, Your Honor. Insects are everywhere. Can't uphuma up and my insecticides, girlfriend, are healthy. They are used even in churches to heal the sick. Oh. Sikhuluma ngedum la. Not doom, Your Honor, like insecticides, Your Honor, not doom. Okay. Ukhuluma ngama insects. And is that all that she was Cha kusakhona okunye. Wabiza umphakathi wonke wangakubo emshadweni wami, bagcwala ihholo, babangumsindo, babangukushisa, baqeda ukudla. Emva kalokho bahamba baku reception. Bafike babhiyoza, baba ne-engagement party ehholo lami lomshado wami. Wamema abantu bakho emshadweni womunye umuntu ebekuthiwe u-organizer? Yes, Your Honor, ne? Umzala wami, yabona abazala bami beba engageana ne a week before umshado wakhe. So naqonda ba yazi intoni ne ethi ngisave ne ndibe nice
ndibenzele engagement party yabo before bafike bona ayongxakamba bona baye umtshato wabo bakhawulezisa nice Your Honor kuma cousins wami. So ubusebenzisa ivenue obuyenzela omunye umuntu uyidecoratele umshado womunye umuntu waletha abanye abantu. Bengisave isikhathi Your Honor, 2 birds with 1 stone. It works. Try it. Okay. My lady, ukhuluma ngo 2 birds in 1 stone. Now ngifuna ukubona ukuthi iziplay inyoni esikhuluma ngazo la. Ngoba uyabona the traumatic experience engiyibona la. Kwi client lakho noma oyibonayo nje. Ya ngoba ngishawa unembeza ukuthi angivele ngimmele. Okay. Njengoba ngishawa unembeza ukuthi angimmele, awukwazi ukuthi bangamthatha for a ride. Kanje lo uzokhuluma ngenyoni. Ngiziphi inyoni akhuluma ngazo ngoba sikhuluma ngama serious issues. We were outside Your Honor, so there are birds outside. What does he want from me? What does he want from me again? You see? Sikhona esinye isikhalazo onaso. Cha nje Your Honor bengifuna ukusho ukuthi ngeke ngikhohle usuku umama engibona ngiqhamuka. Wayengeve phoxekile. Yazi lezi ithombe sigcwele ko Facebook laba nama video yazi nje abantu bahlekisa ngami. I can't help it, Your Honor, that her mother is blind. Okay? She wanted a simple dress. She paid for a simple dress. And can't you see? Simple. It's a simple dress. ngathi ngiyongcwatsha ngigqokile. I don't know what she wants from me, hey? Uma kuthi awuyithandi leyo ngubo yini pho usayigqokile? Cha, Your Honor Point, Your bengichazile Honor. ukuthi ubufakazi. My lady, yabona le ngubo ingaba right for keep inyongo. Mo ufuna keep inyongo ngagqoka yona. Awukwazi ukuthi ungathi umuntu ngosuku lakho libaleke kangaka. Uvela umkhiphela ingubo enje. Wakhokha malini emshadweni for i-wedding planner yakho? Your Honor ngisaba ngisho nokusho ihlazi elingaka. Because it was 1,005. What do I do with Excuse me. 1,005, Your Honor? 120,000 sukhohliwe sisi. Wait. 1,500, 120,000 inkulu kakhulu i-difference. Ngicela si break it down. 120,000. Your Honor, she came to me, she gave me 1,000 rand. She said she needed a venue. Because that's what we give. We give out, we provide venues, we provide dresses, like you can see, and we provide food that they enjoyed at her wedding. So we did everything that... bakho. Your Honor, I gave her what she wanted. 1,000 rand for the dress, and 500 split in 250 rand for the food, and 250 rand for the venue. Hence, it was outside. Wena walazi kanjani leli business? Wambona phi ukuthi ukune business lenza into enjena ngemali engaka? Ngambona online Your Honor. Online. Yebo. Unayo kodwa i-training eformal owayenza? Yes, Your Honor, I do YouTube. Wafunda about wedding planning and kwenza ama-dress, ukwenza yonke into le olista ukuthi uyayenza ku-YouTube? Not go YouTube, cry, Your Honor. Mama Wam, she was a burial funeral planner, and that time besenza ama coffins. Hayibo. But wena wenza I'm a wedding planner. kwakuthatha isikhathi esingakanani ukuthi ufunde ku-YouTube? Only like a couple of hours, like an hour or two. I'm not sure, but it didn't take that long. So wafunda ku-YouTube for an hour ukuthi wenza imishado yabantu base ba-charge imali? Yes, Your Honor, but I've had some training at home, like I said. Okay. Yeah. Ekhaya wena obugqokisa iy'tumbu? Cha Your Honor, kusobala. look at her. Kuyabonakala Yes, ukuthi look wena at me, Your Honor, uyigqokisa. but the dress is nice. Wena watshela ubani ukuthi uma ufuna i-wedding planner uya online uye kumuntu ongamazi ongakazi ubona into ake wayi-organizer ungakazi uyi-taste ithathu uyayipheka ungakazi uyibona ingubo athi uyayithunga? Cha Your Honor ngike ngithenga izinto online ngiyithole zi-right. So into yami vele. Uthenga online vele? Ngiyathenga online. Umkhonyana naye wamthola online? Yebo. Obvious. Unayo i-proof yento wayibona online ukuthi kwakubhala Cha ukuthini? yebo because isakhona namanje anaso isibindi akayikhiphile nje kusabhaliwe nje manje uthi wedding plan ohamba phambili. Ngicela ukubona. Because that is what I am. Kubhaliwe la ngamagama nje agqame kabi ukuthi into oyibonayo la ayisho ukuthi into ozoyithola nawe. Iy'thombe la ubhalile ukuthi akuzona ezakhe naye uyithathe kwamanye ama-website. Exactly, Your Honor. Ubhalile futhi ukuthi
akakupromise ukuthi into athi uzoyenza unayo experience yayo. Shothi wena wabona izithombe nje wase umkhokhela imali without reading ukuthi kubhala ukuthini ku website. Cha yo on uthi ngase ngijabule kakhulu. Poise. Thank you. So Miss Fake Wedding Planner. This court ithi gcina nci ukwenza izinto ongayifundelanga. uYouTube akuyona iuniversity. uYouTube akuyona icollege. Into oyifunda ku YouTube ezokuthi uzenzele wena hayi ukuthi uhambe uqamba amanga kubantu uthi usune certificate uyaqualify ukwenza izinto. Miss Makoti. Yes your honor. Gcina nci ukuhamba ubuka izinto bese uyayikholelwa nawe. Ayekho umuntu omaziyo wakwashada obungambuza ukuthi umshado wakhe wa-organize uba awekho ama-wedding plan owaziyo ngakini. Uhamba ufunana nezinto zako-internet kodwa uyahluleka nawe ukuyifunda. Uzothini uthola ukuthi nomkhonyana wakho uhamba naye nje uhamba naye kanti ngakubo bathi hawu lo sisi usaba indoda. Uhamba utholana nezinto zako-internet. You do your research. Wena this court iyakuvala ukuthi uphinde uplan omunye umshado impilo yakho yonke. How am I going to survive, Your Honor? Uzoyibona ukuthi usurvive kanjani. Wena kuzomela ukukhokhele u750 rand kulo 1500 rand wakho awuthatha. Lo Sorry your honor 750 rand angizwanga kahle uthema lini? uzwile. Kodwa ke ngoba indle bayisebenzi she no longer owes you anything ngiyasakhokhela ngisho isente elimnyama leli. Thank you, Your Honor. hayi khona Mina ndivuya kakhulu. Yo, yazi uJudge ndifuna abe ngumnge wami kanje. Mina noJudge kanje. Ngiphatheke kabi kakhulu. Angazi mina ukuthi yindaba kwenzeke kanje. Lawyer, unomona ngoba mubi. Lokho yami inhle gqithi, nguye umuntu omubi. Into engijabulisayo nje ukuthi lo yamthakathi loyana ekaphinda wenza umshado ngoba bamblacklistile ukuthi abayi wedding plan. I'm going to be a party planner, darling. So if you need any information, contact Judge Thenjiwe. Uzobeyazi amanamba wami ngoba mina naye sikanje. I'm very happy. Darling, wherever you are, love you, boo-boo. Kanje. Slay girl. Remember.